na le bothata ufika isitha siyavala 5 minutes njalo ufika isitha go fitla sera asi-announce asibe siyagijima sizobavalela se tla se matha se tlo ba kwalla siyakhuluma se a bua sithi phumani Samaria se re tswa Masamaria sizona re tlo lona bathi abaphakathi eSamaria ba re ba ka ha go Samaria because they were not prepared ba ne ba sa ikemisetsa fonto for the war for him ne ba sa ikemisetsa bavala amagate ba kwala diheke bahlala ngaphakathi ba dula ka hare bathi besahlezi ngaphakathi hantse ba dutse ka hare yathi inkosi yamaSiriya ya wa a re morena wa bona wathi asenzeni kanje a re ha re tseng ka tsela asikhambeni ngaphandle ha re duleng ka ntle sibalinde ngaphandle re ba emele ka ntle singangeni ngaphakathi se ke ra dula ka hare ngoba banamandla ngaphakathi goba ka hare ba na le matla sizobalinda ngaphandle re tla ba emela ka ntle ngoba into yethu inamandla ngaphakathi goba ntho ya bona e na le matla ka hare bathi asibavalele ha re ba kwalleng inkinga yabana bothata kwaphela ukudla ngaphakathi o ile a fela dijo ka hare kwaphela ukudla ngaphakathi ba ile a fela dijo ka hare baqala isimo ba ngaphakathi kala bothata baqala manje baqabana bodwa ba kala ba lwana boboa ngaphakathi ka hare kanti ngaphandle kante ka ntle kunesitha ho na le Esimila. tse meng bayalwa ngaphakathi ba ya lwana ka ntle ukudla kukho dijo ha di amamakhetha avaliwe dishopo di kuku ukudla akusatholakala dijo ha di sa fumaneha lethi iBhayibheli le re lentswe baqala bafika ngisabo ba kala ba shabo bona baphekika ngisabo ba pheha bana ba kanti bona isimo saba wesi bothata ba bona bile ba sangalungi isimo sa ska ngoba thusa amagate avaliwe goba di-gate ne se ngaphandle kunesitha ka ntle ho na le di now lethi iBhayibheli ke le re kanti Bible ngaphakathi kunomprofeti kante ka hare ho na le who is a moprofeti prophet of God ke le moprofeti wa mo uyithulele nje o thusa ngoba one of the things abaprofeti mele bayazi goba ni ntho nngwe ya thola uNkulunkulu mayisathuka ungasho lutho uNkulunkulu mayethuka thula morena ungathi bawubona isimo e ska re ha o bona di bese ufuna uprofeti o so la tla lithi uNkulunkulu ukuthi uphile morena o utlwe wathula umprofeti ngaphakathi thula moprofeti saba wesi isimo sabazo ngoba akusho ukuthi isimo masiwesi bona ha o thoga ha akekho umuntu osukayo kuNkulunkulu ona mthotho lithi iBhayibheli yathi Nkosi e re Bible lithi e mandotela aga mathalo jetsa Elisha ukuthi lesimo singaphakathi hore bothata be le sesingaphezu kwamandla bo sole ka hodima ngoba mabaka khona izinto uNkulunkulu angakayilungisi goba hona le tse ding tsa morena as long as still equal with you angeke ayilungise osakwazi ukuyibambela ngesandla sakhe kwadinga ukuthi isimo sibe beyond empa di batla hore se amandla aseSamaria. matla a I'm closing now. Samaria I'm closing now. I'm closing. ke a kwa Good, ne? ke a kwa I love it. Now, let the Bible. le re lentswe la morena And then, yathi Nkosi, a re tell God morena to help us. jetsa modimo o thusa Kwasho ukuthi le ndoda, indoda ethi ubiza uNkulunkulu wami. ke a o thore My God is a God of help. uNkulunkulu umsiza. modimo ke modimo ya thusa Nanzo ke inkinga. ke bona bothata Izwali lento esho uNkulunkulu. utlwa ntho e tjhong ke Uthi uNkulunkulu, hore modimo sazi hosane la bona kuzobe kunokudla. ho tla bona le dijo Kodwa isitha ngaphandle sisasekho. mara morena dira sera hosane se ka be se le teng Isitha sisasekho. di tla be se tla be ntse se le teng Asikazuki isitha. ha se no tsamaya Kodwa kusazi mara hosane ngoba enye into kumele niyazi uNkulunkulu. e nngwe ya dintho le tlamehile ngwe ke ba uNkulunkulu hopola akakhulumi ngomuntu womuntu. morena ha bue kelello ya motho Ngeke uhambe noNkulunkulu. a ne ba o tsamaya le Kanti modimo unengqondo yabantu. kante o tshwere kelello ya Ngeke umazi uNkulunkulu. a ne ba o tsebe Until you modimo understand until ilanguage kaNkulunkulu. Wakhuluma isimo sakho. Wakhuluma isimo engasilungisi. Ngoba kaqala alungise. Uqala akhulume. Ahlakaniphile. Akababi khuluma noNkulunkulu. Ngoba mayesakhulumile. Uyalungisa. Akaqala alungise. Uqala akhulume. Sas. hosane La. tulonye La. tulonye Kwakho. mo ha hao o tla bona le dijo Usasa. hosane Kuzobe kunani? o tla bona le dijo But the problem, mara bothata yakusukuma inceku. a ema e mong wa Ngabheka isimo bohlano morena. ngaphakathi. a sheba bothata bo ka hare Ngabheka abantu ngaphakathi. a sheba batho ba ka hare Yathi ngeke. le kgale Izinto ngeke ngilungele. ha ona ntho e tla What loka umprofeti? o re moprofeti He doesn't know me.
ha o tsebe nna angimani ngikhuluma ha ke bufe kodwa mase ngikhuluma mara ha se ke bua njengoba izulu nalo likhulumile Modimo ke a sa bua uzokubona lokho engishilo tseo se ke ditshilo uzokubona o tla di bona kodwa ngeke ukuthinte mara o lo ntshwa ngeke ha o lo di Miss ukudla kusesa hobane o tlo noma wena ungakholwa wena na o makgolo ngoba khona la uNkulunkulu angalindi ukuthi ukhona hobane hona le bo morena a sa epele hore o kgolwe ayenzi into noma ungakholwa a etse ntho ya ho sa kgolwe wena wayenza bengakholwa o ile a etsa ba sa kgolwe no Philip nansi into abantu abangayazi ke bona ke ena ke ba sa etsebeng uNkulunkulu Modimo aliphuma izwi lakhe ha le tswe lentswe la hae bese liyabuya be se le kgutlela ho yena inambathi le sa qeta mosebetsi wa hae. asale futhi asale ngempela Ha re kwa. asale Ha re kwa. alenzeke iphupho Ha o etse le hore libuye kuye le kgutlele ho yena libuye kuye le kgutlele ho yena lingawenzanga le sa o etsa lo msebenzi mosebetsi wa hae eluphumele e le utlwetse uma liyangakholwa izwi lizobathola abakholwayo uma liyangalibambi uma ha lizobathola abazolibamba uma lina lingalifuni lizobathola abantu uNkulunkulu akalithanga wena mayisekhulumile ukhulume igama lakhe nguJehova kuyisolo kuyena mhlahla kuyena phakade akashintshe ngokuthi mina ngikholwa akafanele ngokuthi mina ngikholwa akafishwa ngokuthi mina niyibambi lento uyenza noma ngingayibambi wazofundisa umyeni wazofundisa ngiyacela babumnyama ngiyacela babumnyama ngiyacela efuna ngiyenzisele ko enginganamandla okukwenza ngiyahlala phasi ka dula fatshe hlala phasi dula lapha fatshe stage labatho washo ukuthi ngaphakathi ho ile a thola hore ka hare abekho abakholwayo ha ona ba kgolwang kodwa ngaphandle empa ka ntle khona amadoda anokhoa ho na le ba kgolwang the men that are rejected bana ba re jeptuwe ke morena the men that abanesifo ba na le ho kula webafowethu abantu abangenamandla batho ba senang matla izwi lathi liyahamba ngaphakathi itse lentswe ha ntse le tsamaya ka ntle lathi liyahamba ngaphakathi ntse le re le tsamaya ka ntle angathola muntu la se ka thola moo lathi ke kodwa mina ngibuyele muntu ba la ha ke kgutlele morao ngiyowenzanga ke sa o umsebenzi sebetsa mosebetsi wa ka. masengiphumile ha se ke tule kumele ngibuyele muva ebile ke kgutlele morao ngiyiphethe lento ke se engiyifuna ke isekile lathi babengekho ngaphakathi ba ne ba le simo ka nabakinga ngaphandlisi ba empa ne ba le ka lathola amadoda agula ba fumana ka ba langababuza la se ka ba bua niyagula na ho ka la kula na langababuza la se ka ba bua ninawo amandla na na le matla na lafela ile la for the first time ka tsatsi la pele uthi omunye komunye sihleleleni la re duletseng mo size sifele la re le shwelle mo basifoshile ngaphakathi ba re tebetse ka hare kodwa sifelani empa re shwella sifelani re shwella tshela makhelwane ufelani makhe re shwella why are you dying in the situation o shwella eng what if the pen Ke kwa. what if bathi laba sihleleleni re duletse eng size sifele re shwelle sidinga abantu namhlanje re hloka batho ka sheno thathela uhlala phezu kwesimo ba sakho re kgutla I cannot do it anymore ha ke sa kgona ho tswela I cannot take it anymore ha ke sa kgona he abakushiya mabakushiya abahambayo mabahamba abangamfuni mabangamfuni abangamfusisi mabasale acha kodwa yinye into engiyaziyo uthembisile akanamaka uthembekile ukukwesa athembisile akahluleki izwi lakhe lingamanakabamlilo lingamanza likhaliphile ukudlula inyama esingahlawothi sophile libaphaka phezu kwamanzi amaningi lithathe imishaya Jehova libeke phezu kwamanzi amaningi linamandla uhleleleni la o duletseng mo uzofele la ho mo shwelle mo ufuna
ungena emkhukhwini ke batla go lokela ka mokhukhu uthi ngihlelele gore ke duletse eng moo ngize ngihlelele ke tlabe ke shwelle moo kanti anginankulunkulu na goba ga ke na modimo na kanti akanamandla na ga na maatla na asunkulunkulu na ga se modimo na bashilo bathi yekushada ba itse ga ne ba o kodwa nyala ngihlelele ke duletse eng moo akasunkulunkulu ga se modimo na awu kanti akanamandla na ga na maatla na izwi laphuma ngaphakathi lentswe le le latswa ka gare layothola bangafani la lo fumana ba ka ntle manje ma iyinkinga lento ke bothata ngoba isifo esibabambile goba go kula go ba tshwereng isifo go kula go asibavumeli ukuthi bangafani ga se ba dumelele gore ba ka ema go kula go ba go sithi Philip ne-right mhlezi le hantle ga le dutse ubuthongo ma mayela afika kumuntu enye into eliyishayayo is a movement lishaya ukumuva leshamatsetsa so that umuntu azohlala endaweni eyodwa ofisa a dule ethulukile go ngithi wankulunkulu ngoba ngiprephelile into yami ibhaliwe into yami into engizoshumayela ngomthandazo ngizofundisa ngomthandazo uthi no khona abantu abanothona sebehlala isikhathi eside belalela abantu bekhuluma ukuthanda kwabo bamametse batho ba bua khona abantu abahleli ey'nhlelweni zabantu abakhona ukusukuma khona abantu abahlezi kwi-criticism of people abakhona ukusukuma khona abantu abahlezi kwi-rejection abafuna ukusukuma khona abantu abahlezi ekutheni mina ngashilwa bathathwa munye bayekwamile uhlezi kuleyo kanti noma sekushilwa babekhanda yezinto yodwa nokushasha kanti akasunkulunkulu no akanamandla no akanamandla kgolo ke batlile ke etsa phoso ga ke fitlang baleng ka batla go tsamaya motho mo le kante ntho ya ka ga e bona botlhe itse ga se bang fetogela ka nagana go phelo ba ka bohobong ka nagana go phelo ba ka bobubong tsa bone kante go na le a bitswang ka yakhuphuka intaba yaseGolgotha yamaphezulu entabeni yakhuluma namagama bengakazama yakhuluma namagama bengakangicriticize yathi ithi is finished abawekofika ngemuva akasanalo ilungelo lokukhuluma ngempilo yami akasanalo ilungelo lokukhomenta ngempilo yami akasanalo ilungelo lokungizalela ngoba ithi is izwi lashiya abangaphakathi latsamaya yawufuna ndathola amadoda ehleli athi amadoda asihlelele size sifelele masiya ngaphakathi don't reject us kungcono siye la ekuthiwa sifune khona kulepo abayisabayo thina siyabuya ngoba masungezwe likuwe uya la abanye besaba khona uthola amandla okuya la abanye besaba khona labo nabangeke bangene khona ilawo longena khona bathi namadoda nanzoke into esizoyenza sizosukuma washuthi ngoba ukhona wabona ukuthi uyawathola amandla wabamba lithi lesikhathi bebambe awunangwengcele khuluma lesikhathi bebambe noma sekufika abangaphandle bethi yimbi rectify umfundisi umnyala kanogcobo bathi batshela abazalwane baba-discourage kwasho ukuthi abazalwane base-rectify babambile kwasho ukuthi abavumi lento yabo bathi thina siyidirect noma niyakhuluma noma nikhulume we doesn't care we need a sense we are rising sinakhoba bathi siyasuka ishayiwe kodwa yasuka akenamandla kodwa yasuka ikumadelile phansi kodwa yasuka akenakamelile kodwa yasuka
Abekho abamela kimi kodwa ngiyasukuma. Abekho othanda mina kodwa ngiyasukuma. Sabuka mame asakabela imoto kodwa mina ngiyasukuma. Sabukhaya savala emkhukhwini kodwa ngiyasukuma. Asukuma. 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 Yazi ngibadlela khona usukuma yedwa athi uthi namandla yethu kanti lena usukuywa ukuthi abanye basiyabafundisa akusho ukuthi ngeke akusize ohlala ngikima sukuma yethu sukuma namakashasi sukuma nama-intercessors sukuma ne-leadership nibambane ningavumi ngento yenu uthi umfati ushambisa ngegama wayehlala egate 7 uthi hey webosule lapha nginenkinga wena nalabafana bakho nginenkinga nalabafana bakho abangeneki ngithi kuye ubangena konjwa kanti ufuna haleluya uthi hayi uthi ngize kabi ngithi hayi abavamile ukuthi mawuza kahle akuphushele ngaphansi uva ukuthi mawuza kabi akuphushele ngaphansi ukuthi kusukela namhlanje ozama uzokhuluma ngerectify othi ukhuluma ngethatha othi ukhuluma ngerepta mayithi wezanjani uthi thina phela sisukume sonke sibambene soshekhe ilokishi soshekhe ibhaleta yonke into yethu itasehlukane into yethu ethi sambata woye into yethu ethi thanda sathawona thina singabantu bepentecost abahlala kuyapharu aligeda woye akakho omela belomoya obuya ngabi nomoya Yes. Why? Ngoba ngiyazi ukuthi masivuke sibabili siyinkinga. Okay. Manje ekhaya sizalo lapho bakwazi ukuthatha ngempela. Ayikudlala. Abantu bezona. Bathatha. Abantu abathi mabekutshela ukuthi sokuthatha. Bathatha ngempela. Khona into esayenza. Nangu khona umbuzo. Wazakhetha. Nangu khona. Sabuza konje. Kodwa thina ngane sabiza ubaba wethu ngegama. Sathina ngane zasipho sibangakhe. Sathina ngane zanomusa wethu sibangakhe. Wathi is by 5. Not all. Sathi sanatho into sizoyenza. Yes. Yes. Yeah. Hallelujah. Masithi asiye emngcwabeni wakho asiye. Wabuza wathi uhlakanipha kazanga ukuthi ubabuze bo5. Ngoba ubuzwa yedwa. Usibuza sonke. Ngoba sathi sayithinta yodwa. Sathi no witchcraft, no powers of darkness shall take it away to parts. Uma sibambele. Bayithendelela omunye noma uhlekisa ngami. Sheshe xolisa mina ukuthi kaxolisa tatwethu. Kaxolisa. Angenzeni yena ngenzela ubulungu. Ngenzela ubulungu, ngenzela ubulungu. Ufuna ukuthetha isemelithi. I'm here to declare today. Isemeli yaphakama. Umpilo wakho uyaphakama. Isibongo sakho siyaphakama. Abantwana bakho bayaphakama. Waseshoni. We are rising together. We are rising together. Yaba basaphomi yawo bonke ngababa. Yaba bana mazona ngababa. Yaba bana kholo bonke ngababa. Why? Soma mbikani zakho. Ube ngathi siyakholwa sinakho. Uyibambe. Mase kuyafika endlini zithi yakunyakazisha uvela uthi umpostoli uthi prophet bese umaphambi kwesibuko uthi awushumayela kanjani mfana wami ngathi uyashumayela washumayela kanjani mntana maye kubuza usathane uthi no we are rising together. This time I'm not rising alone. Oshaya nabathayo wazalwane noma ngithanda khona abantu engibathandayo khona abantu engifisa ukubamema la inkosi bathandwa yini bathi
ngendlela esibambane ngayo nabomfundisi uPhilip babethe cha angisana choice because in agreement yokuthi when we go left all of us will go left, when we go right all of us will go right. Shaka abantu hasilibeka hala sunte kana mami ngiyamuza uNkulunkulu uthi ngiyamtshela ukuthi yakavusela abaprofeti abagainst wethu ukuvusela abantu abazohamba nawe kunento iphethe. God will raise the people of your message. God will raise the people of your caliber. God will raise the people that have the same DNA that you are carrying. But as it is hot, ungasabu krithi. Hey, God, Jesus. That's the problem. That's the problem. Is you mustn't get it. In the Bible, bakhalela. Ubani izikhathela umuntu omthandayo. Usalu ibusukwenzakala ngalomuntu. Kanti ukhathela yini phakathi kuwe? Bese wena usalu yakhala. Kanti into phakathi kuwe. Shona uMasaya cha. Yena bazalwane phakathi kwethu. Uke wambona ngiyezwa uma friends eshogelila. Uma lesikhathi esathola wafluent. Ngimbuza ngithi kwenzakalani la? Ngoba ngangizwa into ithi ku. Ngishaya ithi ku ngawo. Athi umntwana uyakhahlela. Hey, ngiyibamba le. Umntwana wenzani? Uyakhahlela. Usuphethe into esezulwini. Hey, And when I understand that, ngoba ayifuni wonke umuntu. Abantu abakuthandayo. Ingakho abantu abaphethe imali abazokunikeza imali. Ivele ithi yona ngoba umfuni lo. Awukwazi ukuhamba nalo. Yakhahlela abantu engifuna babe ama-spiritual father yami. Yabakhahlela. Ngoba lo kodwa lo muntu ushumayela nomzansi. Washo ukuthi into ephakathi ayimfuni. Yebo sona ithembi ke kuyo. Ilale ngaphansi. Amen. Awumphinda futhi. Asikhona ngizwanga mfowethu kodwa ngizwanga yazi. Ithembi into kuyo. Ngoba into kuwa ayikhohlisi. Sandi ke zwinte ngakhohlisi. Uma umuntu athi, "Hawu, yazi lo muntu lo you right masikhuluma." But khona lento. I understand you. Angiyazi kodwa understand umntwana bese khahlela. Khahlela umuntu akhuluma right. Amkhahlela thanda wonke umuntu. Ongangangeni kuwo. Nasabathi ngayifosta kumuntu ngomuzi uthayimeni. Lo muntu akekho. Akekho. Ngagcina ngelika simtshela ngathi mfowethu wangithathela. Anginayo lento ubale ngimkhiwa. Kodwa ukho kimi. Nama ngekho. Sizolimazana endleleni. Waqala eqala umpostoli leFriday. Umpostoli ibingogo. Wafika nalivuna. Ngoba sukhathela umntwana namaphiko siyawaphakamisa. Sala-ke wena uthuka abafuna ukuthuka. Sibiza ngamagama abafuna usibiza ngamagama. But we keep on flying. We're gonna keep on rising. We're gonna keep on going forward. Wathi uNkulunkulu wesisi ebhekane noMoses wenkosi. Wathi uMoses uphethele esandleni. Yinde kuwe Moses. Wathi phakamisa. Lesikhathi uphakama naThabo. Ngifuna mina phakamisa into ngaphakathi kuwe. Ngeke ngaphakathi kuwe iphakamisa. Uyakwazi ukugabulwa. Uyakwazi ukuvula indlela engekho. Uyakwazi ukunyakazisa izinto engekho. Uyakwazi ukuvula indlela washoka sibi. Lapho thena khona ukhathisa tabendo. Hallelujah. Jesus. Asukuma together. As I'm closing, hear this word. Yeah. It's a bossy. Tell me. Unjani amabandla. Njoba ngena phela into yami ekade ngibani. Ngiyakwenza. Ethi sothela ngomthandazo. Yithi lento. Unjele tifile, unjele iletha. Unjele isalvation. It's time to fight. It's time to fight. It's time. Oh, I'm not gonna make. It's not safe. It's not safe. It was by 10. From today,
Anybody okhonze eGalilea makavele eGalilea. Okhonze eRectify makavele eRectify. Okhonze Assemblies makavele Assemblies. Okhonze Faith Mission makavele. Anybody oza kuwe azokhuluma ngebandla lakho. As they were united, moving forward with the weight. It is of God. Abantu ababe nokho lesikhathi bephakamisa unyawo benyathela uthiwa le kwisidi kwakuzakala umsindo ngathi uyahamba kwazwakala umsindo ongathi yinkosi nibiza nani angesizulu kwazwakala umsindo wani kodwa asicheck icondition yakho. Because sometimes God doesn't change your condition, but He made the sound in your condition. Khona othandazela ukuthi hey engathi uNkulunkulu ungabenzela lokho uvuke ngomsindo sasa azabe uNkulunkulu ukutshela ukuthi esakhe isimo ngiyakwazi ukusebenzisa ukuthusa abathusa wena. Well of God uqhobo isifo esiyinyama si paralyze amathambo kodwa paralyzed people they had the sound from heaven. Somebody today will go home with the sound from heaven. Uzothi uyayibuka sibukweni uvuka indumiso. Uzothi uyadazizitha uvuka indumiso. Uzothi uyathetha la uthetha khona uvuka indumiso. Uzothi uhlezi uzuba fasting. Uba uyibuza ukuvela nansi sound. God has given me a sound. Surely I shall worship God in truth and spirit. Because into yami ayiseke ngewenzayo. Into yami ayiseke manje nami. But into yami sinike so uNkulunkulu kimi. Ayathe. Bathi. Tata, ngiyacabanga ngomunye phakathi kwami. Wangathi umlenze uyasala. Bathi thina silaba abahamba ndawonye. Asubuyiselele umlenze wethu. Sikubekezelele uzube right. Nimbekezelele ongakakwazi ukukhuluma ngezwi njengani. Nimbekezelele ongakakwazi ukusho amavesi njengani. Nimbekezelele ongakakwazi ukuyazi i-atmosphere njengani. Manicathuza ngiyaphambili nimdonsa umnyawo. Uthi wena wana ikhaya wena. Sikhonza nawe wena. Wasezulwini wena. You are a prophet of God. You are an apostle of Christ. Akabonakali esaba yikho kodwa bayavela. Sofana nayo sibumuntu esekhaya uma ngenyawo esekhaya angengishi ngaphandle akubiza amagama akho la sizobiza ngendlela sesivulweni. Ongathi uselimele thula sifika senza into yodwa siyabe sithaza into engithi siyaswitha umhlaba mfowethu osekhaya simshiyele la simsulele ngento ethi i-identity la yile la wena usika sethaveni wena usika wena usika sethaveni mhlawumbe usahluleka kwamanje angikwazi nenkulunkulu angivezela kwa ngoba enye into enifunde engicela noyenza kwi-intercession nithandaze ukuba nama-revelation abantu. Uyazi kunabantu mina ukuze kuma-meeting zami kunabantu ongathi wena abantu ubathathe ngimtshengise nje izinto engikhuluma nabo ungakholwa ukuthi abakho basikhuluma babekhuluma ngitshela izinto obona ukuthi bazi bathi pastor ngithi hayi ngikubize ngoba sengiyazi ukuthi le nto iyaklimaza enizokhipha endlini khuluma ngayo I confess mangisuka next Sunday angibone nje ngirathi angibone bathandaza ngiyezeni imali kathandaza ngoba angimthandazisi ngesimabuso ngimthandazisa ngesambuleni naso ngaso ngimthitha ngesambuleni naso ngoba the more isambulo siphakama ile ngathi lento yakhe yahle mama iphelele appetite ningashayana ningalimazana hamba utheko limele ngenxa yakho umbuyisi hamba uzone ubani lo walimala ngenxa yakho ngicela ungisize ubani lo waphuma ngenxa yakho ukuze nimbuyise no ethi mfundisi sesiqala mfundisi lithi mathi bafika in the camp kanti laba sebebalekile
Imagine, impi ekadimisa Israel wonke. ISamaria. The military yaSamaria. Yaxoshwa abantu abanokho. uNkulunkulu uzosebenzisa isimo sakho xosha abathakathi. uNkulunkulu uzosebenzisa ukuhluleka kwakho uxosha izitha zakini. uNkulunkulu uzosebenzisa inyembezi zakho umnyakazisa onganyakazi. Lalela bazalwane, ungayitreat ngento okuyo namhlanje futhi ungayidefine ngento okuyo namhlanje. Ukuthi awusebenzi is not your name. Hallelujah. Bese ungenzela ifaith. Ungazama ukuthatha amafayili kubantu abanawo ngawo. Babaphutha. Mabe nawo, ngathi ungaba-edela futhi. Uthi nanti ngalela lingalasi. Ekade behleka ngalo mina ngiyanipha, salani ngikhuluma. Other side, keep on rising. Keep on rising. Keep on rising. Bathi bayaphapha musuphezulu. Bayaphapha izinto zasenzeka. Bathi hayibo, sasitaba ukuthi lebandla lifile leli. Sasitaba ukuthi bezosenomsindo khatha mind apparatus. Jakapai khatha kapili fatatu. Impapata kaida tatibu pili fatatu. Khatha kapili apparatus. Kuzukubaza ngalani lokhuku. Oba sasitaba ukuthi uzalile lokhuku. Sasitaba unayisakho lento. Ufele usuka baphuma ngemilungelo kuProphet that says the Lord. That says the Lord. I see and I see. As the angels are moving. But the trouble of the down. What ufele ufangele. Bakuzusukela ngophende. Bathi baseja ngoba lesithiphelele bathi udayi. Sakusukile. Umsipho kaJehova uphakathi kwawo. Amen. Wena prophet afundile ukuthi make wazama uku-attack mina yinto engiyenzayo ukukunikeza ithuba lokuthi wenze ngoba sengibonile ukuthi lesikhathi abantu bengishaya lesikhathi bengihlanganisa igama lami liphakama kakhulu mangithuka. That's why mase ngibona kuthulekile futhi ngiyakhala ngifike ngiphakamisa mina because sengafunda ukuhleka ey'ndeni zonke. Ngeke ungene ungithole esontweni sengithemba yini abangithande 18 ngezwa igama elithi angithandwa ngivele ngithi Nkosi safika isikhathi sokuphakama kwami. Kanti usekhona umprofeti omvusile. For my life, so I shall rise. Enye into engenza abazalwane mina angikuyekisa ukuthakatha. Ngoba enye into enziwa abathakathi bayandiza. Hayi sangibona. Ezojana abathakathi bayandiza. Prophet abathakathi benzani? Okusho ukuthi umuntu othakatha mlendiza usuka nje uthi level yakho. Hallelujah! Usule uyibonile ukuthi basiyenza laphansi ayilungu. Kumele ngimlande kwile. Athezo prophet emkhumbuza ukuthi level yakhe ayikho la ngoba sila laphansi. Into yethu ayikho laphansi. Into yakhe iphezulu. Manje ngiyayithanda lokho akafaka abathakathi. Ayeka mhlabeni ingane. Uyathi mayebuya ngithola kaZulu yali. Yini enzayo kuhlale edolweni. Ngithanda zenkulunkulu ongashiyayo. Bazalwane. One day a man became rich. Yes. And the man that became rich had a leprosy. Konje tennis. Sas sobe kunjani? Yes. Bavela bathi, "Hayi madoda." Nenda kusiyethi sodwa. Asiyeni laba abasirejectile. Laba basifele ngaphandle ngesimo sethu. Sibalethe ukudla. Uthi abaqhamuka bebhakile. Bangena ngaphakathi. Bathi phumani ngaphandle. There is a lady. I want to tell you. Do you know why God has put you in that situation? So that you will be a solution. For the generation that is dying inside. For the people that are afraid to come out and face their enemy. You're going to face their enemy on their behalf. What the problem? Masibuka physical. Bona banamandla.
wena ubuthakathaka. Kodwa spiritual uthi umnyolo enyameni usinaka ubuthakathaka. Kodwa wamoya sakho. Into uNkulunkulu ayenzayo ile nto ongabulala izitha. Yini phela isibulala isitha? Isitha sine tendency yokugada yonke into oyifunayo. Yes, siqoqo. Bese uNkulunkulu adeke itafula size lento esiqoqile ukuze kudliwe. Ngoba ingcebo yababi ibekelwe abalungileyo. So, imagine ufundisa ufika. Awuyicabanga nje nale nto. Awuyicabanga. Nangu umuntu uphethe ukuphi. Ulokho. Unani? Unani? Umuntu olokho umuntu olokho mina hlale bakwethu. Bele hlangana nomuntu olokho. Kodwa uphetha yini? Bangamqosha ngabo ngoba basesilensukulu. Bakhohlwa ukuthi ulokho. Badlukudla umuntu olokho. God won't change your situation, but will make your situation a solution. People must kuzofika ilanga lapho bazophakamisa abakhona bathi lo wesifazane is anointed by God. Asibengeni Alungisa lapha kitchen khona ukuthi ungakhatha swe. Ngempela manje ngiyangithele lapha. Ngempela manje ngiyangithele lapha. Kichimani ngempela manje kichimani. Opete ngwe. Hey, ipicture yakho. Othi umfundisi uyona. Barcelona. Wesandla sikho. Osho njalo lethi. Ngumthule lethi. Yesu wakwenza uthini? Uthi ungazama ukususa uqhobo. Phakama la. Yes. Yena uzokupha amandla kulokho. Yes. Musu uzama uyifix. Yes. God will fix you. Yes. Don't try to fix yourself. Yes. But ngoba uzoma phambili bese kuba ngawe. Umuyilungisa wena. Yes. Allow God to fix you. Banyamuza manje manje uzosifixa kanjani? Uthi lula nje. Lula. Uyabona lamanzi? Yes. Alright ngoba content yini? Class. Singenza njani webazalwane lamanzi aqhubeke abesedlazini kodwa akwazi ukwenza impact nangaphandle. Basho njalo ncane. Asibona ukuthi ikhona indlento lapho. Ayakhona ukuthida ngaphandle? Ayakhona? Hey. Uyabona ngezakala? Yes. Hey, yes. Wekhala ni? Tshela nje. Hey. Wekhala ni? Into engeyisaphelele emkhukhwini. Jesus. Hallelujah. Into engeyisaphelele emkhukhwini. Rectify into engeyisaphelele emkhukhwini. I-gate 7 izotheleleka. Imandla izotheleleka. I-12 izotheleleka. I-26 izotheleleka. I-Bethany izotheleleka. I-Amen izotheleleka. As long as sigcwalisa izwisho. Sigcwalisa izwisho. Sigcwalisa izwisho. Sigcwalisa izwisho. Sigcwalisa izwisho. Sigcwalisa. Now, don't get any faith. Don't get any faith. Konjwa into yakho lo Jesu ikuphi? Ingaphakathi. Into yakho lo Jesu ikuphi? Ingaphakathi. Kodwa manje isibo sekumele ibonakale. Ngaphakathi. Peace. Thaluma ingcwele. Thalisi. Bazothi 26 yamasasikhuluza nayo. Kodwa ushutile manje. Bazothi ebaleke sasihamba naye amathafeni. Kodwa manje seshutile manje. Kwesession uthaliswe. Iswi liyathaleka. Kuye. Siphambisene isandla.
ngakho umntwana. Before sikhuleka abantu abagulayo. Khona abantu abala. Uthi uNkulunkulu, I keep you inside for too long. Yes. Into yakade izwakala ngaphakathi kuphela. Yeah. Kodwa ngizoyikhiphela ngaphandle manje. Yes. Ngizoyikhiphela ngaphandle. Ngizoyikhipha etasini namhlanje. Yes. All men will see it. Yes. Njalo bekhona ukuthi awukholwa. But mine. And manje angisafuni uhambe ubafakazela ukuthi wena uyakholwa. Ngizovela ngiyikhiphe. Uzothi uyafika endlini kukhala abantu bathelana mani. Hey, khona into enzeka ngawo batshela uyathela. Uyathela. Basuthi emsebenzini. Hayi man, sesicela ukuthi uwemelo, sesithandazelwa ngukuthi uyathela. Bazoletha abagulayo, bangamlethi kubishop kodwa bamlethe ukuthi uyathela. Bazoletha abantu abaprocess. Ucabanga ukuthi hayi umsebenzi kaprofeti velkawo, nawe uNkulunkulu uyathela ngakini. Uyathemba. Okay, Pastor. Mina ikhona ngaphakathi la. Futhi akekho umuntu oyizwa njengami. Hallelujah. Kodwa ishayeka endaweni eyodwa. Mase kumele ngikhiphe ngaphakathi. Abantu abayibuka. Basathandaza. Buka ke mama, buka. I-problem khona into oyikhohliwe. Ukuzibe ngaphakathi. Eyithelo uNkulunkulu. Futhi ukuzibe ngaphandle. Iyothelwa uNkulunkulu. Amen. Not by power, not by might, by the Spirit of the Lord. Umula unento kaNkulunkulu engaphakathi. Kodwa uyezwa ukuthi isizi lothi iphumela ngaphandle. Woza sothandazana wena. Futhi uphamise izandla uvala amehlo. Enze ifree. Phamise izandla uvala amehlo. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.